Yatanki. Ah, speak to me. You, I know. Oh, wow. Ay! Bombo! Bombo! Okay guys, simiswa amaphoyisa. Ngiyazi ukuthi aningiboni. Ya ningiboni maka simiswa amaphoyisa. Kodwa uthi ukhuluma naye. Abathi ngicime imoto. Ngara emuva kamngani wami. Simiswa amaphoyisa. Uthi nabantu bathile hlenko. Uyaqala wena ungangitshela mfethu yazi. Le moto sayithatha yabo. And manje ngizokhipha uma 3.6. Mayididile mfethu yabo. Yabatshela uthi mina. Anene. What's good YouTube? Danger. It's your boy Petrosificationalism. I am back with another bang. So, imoto yami ngizayibona ukuthi njani. Ngala ntike la. Oh. Manje ngize ku mechanic. Yeah. Everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know. Go back to Aga. Go back to Aga. Go back to Aga, the man. Go back to Aga. Go back to Aga, the man. Go back to Aga. Go back to Aga. Go back to Aga. Shooter, complete. Ah, sakucela mechanic. Sakucela ngeke sifike. Hayi ubambela. Ngibamba ngigeni la. Ya, ku live. Bheka lokukuthambile kanje. Ya, Hlismanga ncenga nje. Ngicela to the original nje ayibuyivithi. Ungathi vithikile wena management. Akafuni kanami stand so mina manje sengiyawani ngene ngilanda ulunga. Mfana kithi. Okay guys, hey. So wena. No saku Nazareth yabo. Ya Nazareth stand show bengithi ngihamba noPalisi akafuni ukuhamba yena Palisi uyasaba ukathanda ukuhamba endweni. Thina siyaya ke. So sisiya ke sobona kwenzakalani. Ngicabanga ukuthatha ulungile okuganimeni la ekhaya yabo. But I feel sobona thinga khaya uyaphansi ngizobonisa wasifika Nakang namasimba ngokubamba i-camera still sa. Chucky Coast is YouTube nimbonile ngithi uPalisa akafuni yena ukuhamba hambe nami ku stands ngokuthenga ama pijama yini lento leya ayi veli makara thina sasa on awabonise sekuphethe bani manje ke ngihamba nobani yeah ayi ngibuza uthi ngimbuza stress bayazi yo is that Gold Plum let's two buffets lady ya staff. Ah, my man, let's get. no, ngibani namathe izintabli. Sure. Driver omunye na imoto. Angithi uyazi bo driver. Call me boss. Boss. Yeah. Call me Ngamula. Ngamula? Boss. Yes, sir. Ya tanki ngamshishi. Strong bigger. Dog. Yeah, tanki. What's good, YouTube? It's your boys.
the BK Boys and Rebecca Chen with another banger. Yeah, donkey. Ah, speak to me. So much better. You, I know. We talk. Yeah, come to sing your fees. Yeah, sing my fees again. Hey, bra, it's good. Come on in. So guys, yeah, since you're there, bank driver grand, but decided to it is again. What? What decided to change about driver? So we change in. Oh, we got to see car Italy. Oh, hi. Ulay kili na rin. Yeah, okay. First of all, so guys, I mean, ngoba ngathi ngiya-distract nge-video ngizona ukuthi ama sesifika la ne. Angazi sifano baxoshile le lapha bakumele bayikhona nanhle khozo explain kahle baka no since sifikile different location yabo khana bafika abantu nani so yazi mina ngizonibonisa kahle kahle ama vibes and you know what I do this round it's not about me, it's about the cars yangithola so yes oh wow Yeah, danke. Hey. Simbonela. Nah, ngiyakhuluma nabo kanti. Khuluma nabo kanti bawa. Mfana ngifuna ukusho ne. Oh, okay. Oh. Nangu maji uya lo asuyi induku zakhe awuyi sekana le nto lengane ay bombo maji oh maji yes maji khululeka mntana msifuna iJacobs phela itiye leli coffee what is coffee space is coffee too ebaba siyaphi angini mina nangiyashuta angini mfana ay Go! Balenda pila nga ma 18. Le joke bro. Let me speak aside. For 15. Okay, whoa. YouTube ngibona isenga imoto echisayo. Kuzo zonke engizibonile so far. Ay!
Oh, I ain't do this. Oh. Suka. Yun ang pagkita. No. Oh yeah, okay. You need to always look cool, okay? You know? Yeah, I get you. Okay. On. Bram, wafaka mazazi ebusuku. Yeah? Wafaka mazazi ebusuku. No, ntwana yamazi khambani. The future is so bright. Yeah. You gotta Yo, another motor. Yo. Wow, support. Ngasenzani? Support. Antanga shoot angithi mfana. Yo. Senga shoot my son. Ngithi manje 39. Sibe right mntanami. Sishuta kwasanike manje. Pedro. Hadi. Ambani Pedro. Nandi. Yake. Hakuna mastensi kama payo mfana. Umatile ka umachi? Yeah. Baba abanikazi. Na wanako. Yo. Oh, vote for the winner. Yes. Now let's stand. Stand, now let's sorry. Hey, lapo. Attack. Eh? Mendes puto. Oh. So funny, man. Hello. I'm good, thanks. How are you? It's the aura, boy. Gotta understand. I know, Killer Fresh. Asimla. No, Killer Fresh. Killer Fresh. Hi there. Yes. Yatake. How? Yo. Ni pempa now. Yo. Hey boy, gents. Rabat le car. Go. Okay, as ulo mfana ni masi. Yo. Vlog ngenza intinga. How much it has about you know? Angazi samba phi makasamba ngoba yengcwele. Ufuna ukubuza, what do you wear shades? The future is super bright, my brother. Yes, you gotta wear shades. Mina ngiyisukile no. Ngivela eRolando no.
Sharp. Dona yini manje? Oh. Ayazi. Ay, angithi uyazi uma uphethele umuntu lo ozulisanayo sithaye eJozi. Yonke lento le makafede. Sobona kwenzakalani no? Okay guys, simiswa amaphoyisa. Ngiyazi ukuthi aningiboni. Ya ningiboni maka simiswa amaphoyisa. Kokethi uyokhuluma nabo. Abathi ngicime imoto. Mangukunika imoto ngiyakuthemba. Ya umfana wami ubuye. Ya. Uletha amatoshi nana. Hayi like nokubonisa abafanele. Hayi like. Guys, yabona manje ngabheka la emuva emuva kamngani wami. I-flash. Man. Yo, hayi mfana wami. Yadanki. Tisha spray ba no, umfana wami akafuna isikhipe nix. Yeah. You start to miss some traffic cop guys. You, mfana wami ngamuva. Abana manje ngikuphi imoto yami. Man bona umuntu like emotweni yami uhlala ngathi yini. Ngiqoqe 5 minutes. Ngicela amaphoyisa ngicela ungiphe 5 minutes. Uthina abantu bathile Hlenku. Uyasikala kodwa awakutshela mfethu jazi. Le moto sayithatha yabo. Mina ngizokhipha uma 3.6. Mayitekile imoto le yabo. Ngiyabatshela uthi mina next. Azini. After next nama chance yabo. Nanoma sikhuluma yini. Ngiyazi that's the next. Mara basiyekile ngithi yazi. Kilelemi mlomo mnandi. Ngiyizwa ke manje. Ngiyakuzwa mina. Iyadaya kube oshela bo strand. Sizokhuluma nababantu. Cabanga siphatha kabuhlungu ngoba kugcwele amaphoyisa la kithi. So kala amaphoyisa bavala istrata nami. Bapakena la like bapake gate ngakithi mina uzongena kanjani. So ngipake ikhona chance. But this is the end of the video. If you like the video, comment, share and subscribe. It's your boy Petrosificationalism. Yeah, I am sorry. But yeah, let's get on with this. See you in the next vlog.